ngasemifuleni yaseBhabhiloni sahlala khona sakhala lapho sikhumbula iSiyoni amahabhu ethu sawaphanyeka eminyezaneni ephakathi kwawo ngokuba basithumbileyo bacela ukuba sihlabelele igama nabahluphi bethu bafuna injabulo bethi sihlabelele linye lamagama seSiyoni siyakuhlabelela kanjani inqubo likaJehova kwelinye izwe na uma ngikhohlwa wena Jerusalema masisikhohlwe isandla sami sokunene limi lwami malunamathelo lwangeni lwami uma ngingakukhumbuli uma ngingaphakamisi iJerusalema phezulu kwentokozo yami enkulu siyakuhlabelela kanjani ihubo likaJehova kwelinye izwe sibuya kwelinye izwe singakhona ukuhlabelela ihubo basihleka bathi sihlabeleleni amahabhu sawaphanyeka eminyezeni ngoba sithunjiwe. Praise God. Wavulile inyama ebhalini senzele isimanga ekuseni siyabingelela egameni likaJesu siyabingelela egameni likaJesu siyawathula
Siyabingelela ekuseni egameni likaJesu. Amen. Siyabingelela egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Jesus. Uma ngisabona loya, ngibona loya. Nawe njengoba umbona lapha phambili ngiyacabanga ukuthi ya Nkosi
nami mangibona ngithi Nkosi siyabonga ukuthi usigcinile. Abahambile bazalwane sithi kulungile ngoba sonke sihamba ngokwentando kaNkulunkulu. Uthi ukhona ukuphila kwinzuzo nokufa nako kwinzuzo. So uma sifa sifela uNkulunkulu, uma siphila siphilela yena. So lapho sikhona kasimkhonzeni, sikhona namuhla kule konke ka 2023. Happy usesemuyo uNkulunkulu bazalwane. Ifikile iCovid ayiguquka. Usesemuyo uNkulunkulu ongaguqulwa isimo. Ufuna ozakuba. Siyabonga ke bazalwane. Ngicela ukuthi ke sathi ukuthi namuhla sine program length but masibambisana siyophuma kahle. Amen. Uma sikucela fika ngaphambili wena nedloko lokucelela lokho si understand ngoJuni ngiyakholwa ngamashiyana sawucebeleka. Hallelujah. Namhla sigibele iGautrain. Ayihambi nje nesitimela nje. Sigibele iGautrain ibala ama minutes ukuthi mayisuka la ifika lapha ihamba how many minutes. Nathi namuhla silapha sivumele singakhonoti asivumeli sigibele uNkulunkulu wethu nathi kule Gautrain. Amen. Sicela usihlalo wasekhaya egameni likaJesu ede ngaphambili asamukele igama lakhe.
Suka lapho iyagijima iGauteng. Ngegama likaJesu. Amen. Nkosi mayibusise. I
Ngiyabingelela iWestern Rip, haleluya. Mangithathe le thuba ngokuthi obukhulu. Ngiyabingelela kuba umfundisi, omama umfundisi, obaba, omama abantu abasha. Ngiyabingelela kunhlaphi yami, haleluya. Inkomazi zasebheshibheshi, haleluya. Siyabonga uNkulunkulu osenzele umusa, haleluya. Bese sinikhumbulile bazalwane, haleluya. Lamanye ama-subject angithi besihlangana kodwa besikhumbulele. Kodwa siyabonga uNkulunkulu ukuthi usenzele umusa, haleluya. Nisasindisiwe bazalwane, uJesu seyisithandwa somphefumulo wami, amen. Oh,
egameni likaJesu. Sibonge ku-Eastern Reef egameni likaJesu. Sibonge naku-Western Reef egameni likaJesu. Muhle umsebenzi bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu ngani. Haleluya. Bayibambile bazalwane. Sihlukene. Ukube salalela ukuhlala saphanyeka amahamba ngaba yikho. Bathi khona ngoba bona bemile noma ngasinula. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane aqhubeke nani anibusise. Awusinula lo msebenzi ngiyajabula mina ukuthi ibe khona le temporal. Yabona le temporal manje nangathi kuMamaseko kunjani kuba ngusihlalo wenkota. Yes. Angangiphendula. Yeah. Angisho sometimes nawo lapha. Ubona ngathi kulula. Ithi kunjani kuba nginonjela. Kunjani kuba nginobhala. Akusilula bazalwane. Siyawudinga umthandazo. So siyabonga ukuthi sonke umtaste it. Hallelujah. Yeah.
yazi i-free will ayikho umnikelo onesibusiso njenge-free will. Iyazikhulumela ithi free. Inhliziyo i-free, isandla si-free ukukhipha, ingqondo i-free, yonke nje i-free. Isibusiso sakhona sidlula angazi ini. Yonke iminikelo inesibusiso kodwa i-free will bazalwane inesibusiso esikhulu. Njengoba sisifikile bazalwane, siphunyukile. Kunevesi ebengilifunda lapha kuDeuteronomy 31 lithi idwala lethu alifani nelabo. Ngaphansi lithi nezitha zethu ziyakwazi lokho. Bazalwane sinedwala. Sizoza ngaphambili freely so. Size phambi kwale dwala nje size freely so. Siza free, siza phambi kwale dwala elaziwa izitha zethu ukuthi lona alifani nelabo. Siyabonga bazalwane, asingeneni u-free will lo asimthathe ukuthi ubaluleke ngendlela emangalisayo. Sesimjwayele, sesiyazi nje ukuthi hoyi Monday awuthi ngithathe 5 rand ngoba ngenkonzweni. Hoyi Sunday awuthi ngithathe 10 rand ngoba ngenkonzweni. Hayi bazalwane, ubaluleke kakhulu. Kumele nje mawusawuthatha ube nale faith yakho ukuthi umnikelo uyadala. Bese uba nale expectation ukuthi sikhona isibusiso sakhona. Inkinga yethu ukuthi siyawunikela umnikelo kodwa sina expect. Uma ungalindelanga bazalwane angeke uthole. Khipha le ozokwazi ukusho na ukuthi ngilindele ini ngalomnikelo ngoba unjani ufree. Siyangena sama ngalomthandazo singene ngawo. Sithi baba siyabonga ngoba wena usiqophe kwase Yeah.
Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo osigcinile nakule second section. lona lodwa bese nathi ngale mithandazo yokuchitha lo mhlolo manje labantwana bethu sibenza ukuthi babuyeleke egameni likaJesu. Hayi ukuthi singayenzi le nkonzo ababuyeleki kodwa nje sinale inhliziyo yokuthi uNkulunkulu nale mithandazo nale mali yethu siletha kuwe ngoba sivala siyayichitha le mihlolo ukuthi ngababani sengahamba naye umntwana ayithi abona ukuthi bahamba bonke ya uma bahamba bonke kuneliwa balikhulumayo ukuthi labethu bangadideki ngoba umama wakhe uyakhonza uyathandaza uyanikela nangale mali. Uyazi ngathi wonke umfazi anganyizwa kaningi wena uyawazi wakakumhlolo funa loyo ekubani kodwa kukhona eminye imhlolo mawuthalibuka kumbe wena kuwe yakafiki kodwa kundeningi khona umuntu azokwazi ukwaphula nithi lokusikhona la ngoba siphethe igama likaJesu sihamba nemali yethu siyanayo uNkulunkulu. Ungayibali ukuthi nenza kakhulu. Haleluya. Umhlolo siyazi bazalwane ukuthi siwuchitha nge-50 rand. Haleluya. Kodwa uma inkosi ibeka ukuthi lo lapha usafuni 50 rand. Kumbe sowufuni 100 rand. Kumbe sowufuni 200 rand. Angithi umuntu inkosi ngokuzazi. Siza ngaphambili siza kuNkulunkulu wethu. Haleluya. Sinomthandazo. Sihlanganyela kuwo sonke. Sithi sobanda siyayichitha le mihlolo. Ngoba ungakangeni umemnyango siyayichitha ukuthi ungangeni. Sizohlabelela. Haleluya. Bese siyeza ngaphambili. Sizochitha le mihlolo. Ngishilo kuthenya ngikwazi kuyibala. Kodwa thina lokhu siyazi. Kungabi nomfazi ohlala phansi. Njengoba kusingena siyahlanganyela. Kufuna sibe kunye. Kungabi nomfazi ohlala phansi. Uma ngaba unayo imali nawendlula. Haleluya. Kodwa ungahlali phansi. Amen. Sizoqala ubaba umfundisi Nkosi asithandazele singaka nikeli. Baba egameni likaJesu Kristu siyathandaza Nkosi sisangena kule nkonzo. Kuliqiniso Jehova ukuthi imihlolo esiyibona kulamalanga isixakile. Siyathandaza ngegama likaJesu siseza ukuba ubusise lo naloyo ngegama elihle nelinamandla igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. When